Ngifuna nje ukuzwa kahle, awuke ukhulume ngeWest Gang yaseNanda, King of Kings. Unomoya ongenile ebafaneni nje naseyinganeni, zase ziyadudana, zase zichitha igazi. Ngathi yabona ke, igazi lomuntu beke wachitha, umnikazi walelo gazi uyakunamathela. Ingakho mangabe qala ibikhulunywa lento ukuthi mangabe ubulala umuntu, mususe umuntu kuwena, ngoba mawubulala umuntu bese ungamsusi, uzoqhubeka ulokhu babulala abantu. Izingane nje zagcina kuyinto encanyana nje, kuyigruphana encanyana, zigangela, zithi zibamba inkunzi, kwase kulimala umuntu by mistake. Okokuqala nje zithi zibamba inkunzi by mistake, zangayihlupha ngokuyisusa leyonto, zase zihlangana, zase zikhuluma, zase ingenwa imoya. Leyo moya engenile lezo zingane lezo, zase kuvuka labantu abakuzona. Akusabulali zona, sekubulala labantu abasuke be like esuke zibabulala. Ingakho labantu sebesebenza ngokuthi azichithe igazi, and ayisalawuleki leyonto. Impi yokuchitha igazi ilawuleka ngoba nawe sekuchitheke lakhe igazi, bese kuba igazi ubusaphasapha. Yilento eyenzeka lapha eNanda, but akuqalanga zinenhloso yokuthi sifuna into. Eqale kancane kancane. Mawungalandela nje, ungezwa ukuthi yaqala kancane kancane, beyibambela inkunzi nje, futhi nakhona beyifunela ama cellphone, agoloze omunye, kanti kuzochitheka igazi. Machitheka igazi, zincane phela ingane, azazi kumele zenzeni. Yaloke lento ke manje imbondelana, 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 bagcine behlaselwa imoya. Ingahlaselwa imoya, yanda imoya, banda nabo, bagcina sebeyenza blabha. Ingakho namanje mawungayilandela, abavele bathi siyobulala, cha, baphuma bethi siyobamba inkunzi, baphuma bethi siyofuna imali, bese ugoloza, bese beyayenza ke leyo. Kodwa sithi amaphoyisa esethathe indawo, kwachitheka igazi langapha, so imimoya le kade siphila kubona iyaqala manje yehlelwa yini amandla, ngoba nelabi igazi seliyachitheka. Kodwa makuthiwa amaphoyisa awangenelelanga, bekusazoshuba, bekusangenzeka noma yini. Ngiphendula lothi angikhulume ke West Gang. King Bhaka, nangu usise kuthiwa uTamara uzoyithinta nini indaba yakhe? No, bafethu, ngiyabona baningi abantu abayithintayo leyo namanje, futhi awuthi nje ngiyithinte, uyabo, awuthi nje ngiyithinte nje.